Nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva okhulekayo yelidokotela bathi ubaba kazinto ziyenzeka. Le gama leli akumesane kube igama nje litholwa umuntu noma ubani, kodwa igama ulithola ngenxa yezenzo zalo. Kuseyuyena umzukulu wamakhehla amabili, usigogogogo umfo wamamzongwane nomakhula idlanzana. Lesidabuka khona-ke ngokwensila yethu, sidabuka endaweni ekuthiwa kaMahlathini. Bayakwazi abanye kaMahlathini le kwasala khona izinkaba zethu nala ekwazalelwa khona amakhehla ethu. Ngifuna ukuthi wena oseBrema, wena osemthwalume ekhaya, wena okuphi nakuphi eMgababe, wena oseMandawe, wena okweMpophomeni, wena ose-Adams, wena okwembumbulu, wena osemlazi, wena okaMashu, wena oseNanda, wena oseMgababe, wena osemfume, wena okaThoyane, wena ose-Adams Mission. Ngikhuluma nawe wena le phezulu Embo. Ngifuna ukuthi nje ngiyabingelela kubantu bonke abakhele la kulesi sifunda sakithi la KwaZulu Natal. Ngizobingelela wena oseFreeCom, ngibingelela wena oseMandawu, wena osemahlongo, ngizobingelela wena oseDududu, bathi sedu3 lapho, wena koCele lapha endaweni kakoCele phezulu ukhuphuka. Ngiqonda ukuthi wena eMagabhena umncanyana nawe, wena kaThoyana umncanyana, wena eMfuma umncanyana. Ngisakusho lokho ukuthi wonke umuntu uyalashwa la ekhaya, sivumela ukulapha wonke umuntu. Ngiqonda ukuthi wena ungakubizanga indawo yakho, ngicela ungixolele kakhulu, bengingayona inhloso, kuphela nje ngibizile abaseduze nomlomo wami. Ngiqonda ukuthi wena osephesheya kwelwandle i-England, wena okempumalanga, wena oseGoli kuphi nakuphi, wena oseNigeria, wena oseGhana, wena oseSwazini, hawu bakithi abaseswatini, amaswazi. Ave nikhuluma kamnandi, kodwa ngeke ngisho ukuthi ngiyathanda lokukhuluma kwenu. Ngikhuluma wakweka ose-Eastern Cape, ese-Western Cape, ose-East-London, wena osemthathu, wena koQumbu, wena kokostadi. Ngikhuluma nawe wena okwengcobo, ngizokhuluma nawe wena olana-ke eduze ngasekhaya, modlula la ePortshepstone ubheka le. Ngiqonda ukuthi wena ngiyakubingelela, ngiyakuthanda futhi zonke iy'nhlaka ziyalashwa la KwaMhlongo, wonke umuntu uyalashwa, ngabe umpopho, omnyama, oyelo, onsundu, obrown, onjani njani. Asikhethe ibala la muntu omncane, oyisidudla, oyisilenda, logxekwayo ngakubo thina sikhona, sithi wena kuze uzothola ukuphila sona la KwaMhlongo. Nayi inamba ithi 0834068658. Ubokwazi ukuthi kule channel njalo uma ngifika ngisuke ngizokhuluma izinto ey'nohlonzo. Namhlanje olusombuluko ntambama, kade kuyisonto ntambama, abanye kade befihla, abanye kade bejabula benemshado, kodwa ngifuna ukuthi kukona lokho kufihla kwakho hlezi umuntu wakini u10 flight nabheka le wasale wathwetshulwa. Ngifuna ukusho njalo ukuthi mhlawumbe lo mshado okade ushado uthe ushada ngantshontsha ingubo yakho ngoba befuna ukuphindleza lo mshado. Nayi inamba ithi 0834068658. Ake sixoxe kancane-ke mbijana. Intoni ekuhluphayo empilweni wena? Intoni eyinkinga yakho empilweni wena? Intoni ekuxakile wena empilweni yakho? Ngiyazi abantu baney'nkinga ezahlukahlukene. Khona omunye ofuna ukuthatha ngisho intambo azilengise ngenxa yokuhlulwa impilo. Ngifuna ukuthi ngikhona mina. Khona ofeyilile esikoleni kodwa ubefunda kahle kwenza konke. Ngifuna ukuthi ngikhona mina. Lezi zinto ey'hlula abazali beni, lezi zinto ey'hlula umhlaba, mina ngiyakwazi ukulwa naso. Nayi inamba ithi 0834068658. Namhlanje ngizokhuluma ngomuntu othwasayo, nomuntu othwasile, nomuntu osayimisele ngokuthwasa, nomuntu obidlwa idlozi. Ukuthi kulashwa kwedlozi noma ukuthwasisa kusekhona la KwaMhlongo. Siyathwasisa, sitholakala endaweni yaseMgababe era 7 ngakaMthathelwa esitolo. Mawubuza nje kaMhlongo ezangomeni uthola la KwaMhlongo. Ngiqonda ukuthi wena onedlozi, onamaphupho amabo, ongakwazi ukulala, uphupha izinyoka, uphupha amabhayi, uphupha umfula, uphupha impophoma. Ngoba umuntu onedlozi simbona kanjalo, uhlupheka abe inyokane esihlazana emabonabulayo. Lethu uyangena khona bamphunga abantu bethi akenzanga kahle. Lethu uyasebenza khona emsebenzini abantu bamthethise bathi akekho right. Mawuthi uyakhuluma uncokola nabantu kuphendula bathi avuncolile kabi, unedlozi inkinga yakho wena. Mase uthathe le namba mase uyasishayela uthi 0834068658. Mhlawumbe sewawadla amagobongo nje kodwa akube ukuthi akwenzekanga lutho after wona. Sikhonela wena-ke thina. Mhlawumbe usephehlwe nje uyaphetha kumanje kodwa idlozi alikhulumisani nawe, ngoba phela uma ungaqanti abantu abadala kudingeka ukuthi imbone iqale ibuye manje, iqale amaphupho, akhuluma into ekuyiyona ephilayo. 0834068658. La KwaMhlongo siyathwasisa, sifaka umuntu emagobongweni. Wena onenkinga yokuthi uyesikhathini ungaphezi, sikhonela wena. Wena onenkinga yokuthi umahlangana namadoda ayaxabana nawo amadoda athi unenkinga, wena unamanzi, sikhonela wena thina. Idlozi lelo. Wena esikhathini ungaqedi, idlozi uqobo lalo lelo. Wena ongafuna abantu ozondwa abantu, oyinyokana ehlazana amabulabulawo, iyasho ingoma zangomuthi wayinyokana okuhlazana amabulabulawo, usuke uhlushwa abantu abadala-ke. Sikhonela wena thina. Siyathwasisa. Masithwasisa lekhaya awupheli iminyanga eziwu5, only 3 months kuphela. Ku3 months thina siyakwazi ukwenzela lona. Sikufakela ukhambo olubovu, sikufakela ukhamba lamanono, mase sikufakela ukhamba lolu
okuyilona kona, kodwa iqala lapha emnikini nomndawo, lapha emadlozini phansi umdiki nomndawo, mase siyakufakela okwesibili, mase sifaka amanono, kwelesithathu sokudla ukuhamba logoduka. Kusho ukuthi kulo 3 months singakwazi ukwenzela nawe uphinde uphothule ukuhamba ube emsebenzini, sikuphothule uhambe ubuyele emzini wakho, sikuphothule uhambe ubuyele ekhaya. Hayi lento yokuthiwa iminyaka ewu5 umuntu ehleli enyangeni. Sesifuna umuntu uyaqamba yapha umuntu akasazi nokuthi uzosebenza kanjani, usegugile usalukwazi 0834068658. Asibambane khona, thatha la inamba wena ohlushwa idlozi, ohlushwa abantu abadala, oxakekile nasesontweni, awukwazi ngisho uprofit ukunqunywa isithunywa nje, idlozi liyakuzukazuka ugoduke, sowushawe wathandazelwa, kwazi kwakuhlungu ngisho umqolo wakho, kwazi kwakuhlungu ngisho umzimba wakho. 0834068658. Mase siyakushekhela ukuthi yini edingeka kuwena. Ngabe kudingeka isithunywa? Cha, kusona isithunywa. Ngabe kudingeka idlozi? Cha, kulona idlozi. Ngabe kudingekani kanti? Kudingeka ukuthi uthwase wena, uthathe iy'nkamba zabantu abadala. 0834068658. Khona la imigababa kazinto ziyenzeka, isitobhi sakhona ikamthathela, uyafona mase uyabhukha wena. Only 500 ukuhlola ekhaya. Sihlola siphatha amakhandlela awu-2 amhlophe nemali ewu500, uzo-check ukuthi yini inkinga yakho. Noma ungangabatshela kini ngenxa yokuthi vele abakholelwa kulento, basindisiwe bona, bayingeni abantu abadala, bathi umuntu oyisangoma abamdingi. Baleka-ke mase ufika la ngamahlongoso bese siyabafonela thina sibatshela inkinga yakho sowufikile kuthina. 0834068658. Bye bye, sobonana ngevidiyo elandelayo. Sekunjalo.